wethu comrades, kwi-MK Labour Desk kwi-launch ebekade sinayo namhlanje sithe ake siqale ukuyovula i-operation yethu eMhlanga ngomhla ka-10 ngoLwesithathu ozayo. Njenge-leadership ye-MK Labour Desk asikomasha, siyakongena si-engage abaqashi, sizwe nabasebenzi ama-conditions abasebenza ngaphansi kwayo. Siphinde futhi si-check-e ukuthi abasebenzi kahle abasebenzayo bangobani. Bengobani nje into esoyibala kakhulu lapha ukubuka ukuthi ama-foreigners akhona yini, uma ekhona akhona njengobani in the workplace. Siphinde futhi si-check-e into yama-contract of employment, si-check-e futhi nento ye-hourly rate, ngoba njengoba ingane iphumile nje ey'koleni ziyothola ama-temporary jobs, uzothola ukuthi lapha abaqashi bahlela ama-systems ukuthi kuqhaphazeke iy'ngane ezifuna ukuyobeka isinkwa phezu kwetafula. So-ke sizobheka zonke lezo zinto. Siphinde futhi-ke si-check-e kulabo esebebadala ekusebenzeni ukuthi bayanikezwe nama-overtime. I-transport yona yokuhamba kwabo ebusuku uthini umqashi ngayo. So izinto lezi siyakuyikhuluma openly, sakhe lento ekufanele siqinise kuyo ukuthi we are bringing isithunzi somuntu omnyama eSouth Africa. MK Labour Desk umsebenzi wayo ukwenza leyo nto. So wonke ama-sub-regions, ngisho eGoli sicela ngoLwesithathu wonke umuntu sithi akakhethe indawo abazo-operate-ela kuyo, siyilontshe emamall ukuthi emamall asibonakale sisebenza into ye-MK Labour Desk. Sigenuine-ke kulento, ayikho into esijahile, ayikho into esihubhayo, but sihubha nje lento ethi ayishintshi iy'mpilo zabantu bakithi abamnyama. Njengoba siyilontshile-ke le operation izosebenza, and futhi asizile ukuzoqedela abantu umsebenzi. Asinayo into ethi sizovala ama-restaurant, cha, sizowavula kodwa si-comply with an act yala eSouth Africa. So yilokho kakhulukazi that we can deal with. So yilokho ke bese sikusho eMhlanga-ke bafowethu sonke sobe sigqoke kanje. eMhlanga sizoqala senze operation yethu ethi ukukhukhulela ngoqo, zero tolerance kwi-foreign employment, sithi zero tolerance kwi-hourly rate, sithi zero tolerance kuma-conditions of employment. Amandla. Siyabonga.